Sawubona mbukeli, siyakwamukela. Iqalamva Films nethimba libambisene neCebo Media sivakashele endaweni yaseNdondwane eMpangeni siyobungaza kanye nomndeni wakaMasindane benzele abantwana babo umcimbi omhlonyane, umcimbi ogama lawo liwumemulo. Hhayi ke mbukeli, sizulazule egcekeni lakwaMasindane sacinga osingaye. Siye safika kubona sathi ukubabuza nje imibuzo emincane. Obekubaluleke kakhulu esikubuzile ukuthi bazizwa kanjani ngosuku labo. Siye saqala sathi ukukhuluma noNondumiso. Uye wasibekela wathi Nondumiso waMasindane. Namhlanje ngoba kumhla ka-23 December 2023 usuku lomemulo wami noSibahle usisi wami omncane umntama omncane. Ngithanda ukubonga nje ifamily yonke ngihlanganisa usuku ukuthi kuze kube impumelelo. Ngithanda ukubonga nawo wonke omunye umuntu-ke olekelelile nofake isandla sakhe ekuthenini lolu suku lube impumelelo. Ngithanda nokubonga usisi wami ngesupport anginikeza yona ngaso sonke isikhathi. Ya, bonga nje wonke umuntu. Mbukeli, ngiyathemba uyathokoza ukubona usingaye wethu wokuqala. Siyacela-ke mbukeli ukukuthatha sikuse straight to usingaye wethu wesibili okuwuSibahle Masindane. Naye-ke sikhulume naye sambuza kabanzi ngosuku lakhe. Uye wasibekela wathi Igama lami nguSibahle Masindane. Namhlanje usuku lomcimbi umemulo wami nosisi wami omdala uNondumiso. Ngijabule kakhulu ukuthi abazali bakwazi ukuthi besenzele lo mcimbi okutshengisa khona ukuthi sikwazile ukuthi singabahluphi, sikwazile ukuthi sibe ziy'ngane sibalalele. Ngifisa nje ukubonga umndeni wonke ngoxhaso nje abalwenzile nokusithanda ngaso sonke isikhathi nokusikhulisa yiyalo. Ngiyabonga, ngifisa ukubonga kakhulu umama ngayo yonke into ayenzile. Usingaye wethu siphinde sambuza ukuthi yini angayisho nje komunye umuntu wesifazane osakhula njengaye ofisa naye ukuthi abazali bakhe bemenzele into enhle kangaka. Uye wasiphendula wathi Ukuthi nje akwazi ukuthi engabahluphi abazali, azame ukuy'phatha kahle ngazo zonke iy'ndlela. Akulula kodwa nje azame ukuy'bamba ay'phathe kahle. Alright ke mbukeli, ngiyathemba ukuthi ukuthokozele ukubona usingaye wethu wesibili. Bekuyilabo ke osingaye bethu banamhlanje.